Amaphoyisa azobhenya ngengozi yebhasi yabadlali eshayisana nePolo. Ufike endaweni yesigameko umshayeli wePolo ngesikhathi ibhasi le-TX Galaxy lishayisana. Ibhasi leqembu i-TX Galaxy belibandakanyeka engozini izolo. Le ngozi ishiye umshayeli wePolo ephelele endaweni yesigameko. Kuthiwa-ke ibhasi le-TX Galaxy belibangise embombela ngaphambi komdlalo wabo we-DStv Premiership neMamelodi Sundowns ngesikhathi-ke kwehla lomshophi. Mina ngane kwenza ufisa ukuthi ngizovo lakho nambono wakho ukuthi wena ucabangani ngalelo daba. Ungakhohlwa ukucindezela usubscribe uzola zonke izinto esiyiphostayo kuyona-ke le channel yethu ehamba phambili. Lokhu siziletha nje iy'ndaba ihora-ke nehora kuyona-ke le channel. Lo wakho nje cindezela usubscribe uzola zonke izinto ey'phostwayo kuyona-ke le channel. Mina sengiphuma kanje.